Izilo ezesabekayo. Steffi! Masidlale. Iphi ibhola yami? Ngidinga ukuthola ibhola lami. Ngithole okuthile. Ah, yisicabucabu. Ah, ngisize. Ah, baba, ngisize. Ngisize, baba, ukuphi? Ngiyazibuza, ukuphi ubaba? Mhlawumbe ubaba uye eholidini. Masijabule. Ngilambile. Chemu, masenze indawo yokudlala ngazo zonke izinto zami zokudlala. Ngidinga okunye. Oh, ngithole i-tractor. Kulungile, asihambe. Uyini lowo msindo? Angisesabi. Woza la, izilo. Ingabe nawe uyakuzwa lokho? Kuyini lokho? Aha, izilo. Izilo ezesabekayo. Ah, izilo futhi. Ah, baba, ngisize. Baba, ngisize, baba. Baba, ngisize. Baba. Oh, i-ibholami. Kwenzekeni, Steffi? Oho, baba, kunguwe. Ngicabange ukuthi usuhambile. Cha, Steffi, bengiphuma nje. Steffi! Oops, kumele ngihlanze indaba engiyenzile. Ikhefi livulekile. Hhayi bo, ikhefi. Hello. Ake siyodwe okuthile kwasemini, ngilambile. Nami njalo. Sawubona. Uzodlani? Lindela umzuzwana. Ibiza, ngicela. Yebo, ibiza eyodwa yababili, ngicela. Isikhathi sokwenza ibiza. Okokuqala, sidinga ukulungisa inhlama. Cishe sekulungele. Ama-oliva. Amakhowe. Ipepperoni sausage. Imifino eluhlaza. Ake siqedele ibiza yethu. Kunuka kamnandi. Ake sizame. Kuyini lokhu? Kuyini lokhu? Le akuyona ipizza yangempela. Nifuna eyangempela uxolo. Ake sifunde ukwenza ipizza yangempela. Yebo, ake sikwenze. Baba, baba, uyafuna ipizza? Ipizza. Ngiyithanda ipizza. Yebo, ngifuna ipizza. Sifuna ukufunda ukwenza ipizza. Kulungile, ake sipheke ipizza. Ubani owaziyo ukuthi kufanele siqale ngani? Okokuqala, kufanele sihlanze izandla zethu. Kusha futhi kuhlanzekile. Kuhle, manje kufanele nigqoke amabroni. Bantwana, nikulungele ukupheka ipizza. Yebo. Yebo. Izithako eziyinhloko zenhlama zikhona lapha. Bheka lokhu: ufulawa omhlophe, amanzi amasha, uwoyela, imvubelo, noju ukuthola ukunambitheka okungcono kakhulu. Futhi ipepperoni. Ake siqale. Isinyathelo sokuqala ukusanganisa ufulawa nosawoti. Imvubelo kufanele yengezwe emanzini noju. Isikhathi sowoyela. Futhi noju. Angikwazi ukulinda ukuzama. Kuzoba kuhle. Steffi, ucabangani? Kuphelele. Baba, wenzani ngokulandelayo? Manje sidinga ukubeka ufulawa etafuleni. Asambe. Futhi manje sidinga ukubeka inhlama etafuleni bese siqala ukuyixuba. Ufulawa omningi. Kulungile, isinyathelo esilandelayo manje. Ake sinikeze inhlama yethu imassage. Ake ngizame, ake ngizame. Kuyamangalisa. Ake ngizame. Udinga ukugingqa inhlama. Bese wengeza usoso wetomato, ipepperoni noshizi phezulu. Unamathisela wetomato. Kuyalandela ini? Isikhathi soshizi. Ngithanda ushizi. Futhi ingxenye emnandi kakhulu. Ipepperoni. Baba, ipizza yethu isilungile. Umsebenzi omuhle, bantwana. Manje kufanele silinde imizuzu eyi-50. Kulungile. Kodwa manje yisikhathi samangala. Sizodla amakhaphukhaphu. Yebo, Steffi, kodwa ake sibahlobise kuqala. Ufuna amakhaphukhaphu anjani? Ngizokhetha amakhaphukhaphu unicorn. Ngingathola ikhaphekhaphu leqhawe. Ngizokhetha ikhapha le-mermaid. Ukhetho oluhle, bantwana. Ake siqale. Kuhle kakhulu. Ngilandelayo. Uyawathanda amakhaphukhaphu ami. Ngiyawathanda. Kuhle kakhulu. Manje sekuyithuba lami. Qedile. Bheka amakhaphukhaphu ami. Vasha, wenze kahle. Woza, umsebenzi omuhle kakhulu, bantwana. Bantwana, ipizza isilungile. Manje sesiyazi ukupheka ipizza. Ukudla okungcono kakhulu yilokho okuziphekela wena. Kodwa pheka kuphela nabantu abadala. Besizama ukukhipha amagumbal ihora lonke. Akuhambi kahle. Woza, phuma, phuma. Hey, niyadlala bantu, kumele nisebenzise imali. Uma ngiyinyakazisa kahle, ingaphuma. Cha, Maria, akusebenzi kanjalo. Uma ngiyicindezela ngamandla. Awu Steffi, ngiyaxolisa. Angeke kusebenze. Sizozikhipha kanjani? Yebo, kanjani? Masiyothola izicucu zemali. Vele, yilokho. Imali iphi? Ngicabanga ukuthi isekhona lapha. Uxolo, Stitch. Uxolo, Cat. Uxolo, Pikachu. Uhuho, Nancy. Ngiyitholile icoin. Ayikho lapha. Hawu, sekudlule. Ngidinga icoin, hayi idonut. Icoin iphi? Ngiyitholile. Gem, ibomvu. Ngiyethemba nayo iyasebenza. Ayikho lapha. Ingabe iphi? Ayikho lapha. Hawu, icoin. Bo, ngiyitholile. Akukho lapha. Hawu, ngiyakhumbula. Ngithole icoin. Lokhu kungokwakho. Ngiyabonga, Dasha. Simele sihambe manje. Bheka, bantu, ngithole imali ebomvu ehlukile. Ivan, awukwazi ukusebenzisa le ebomvu. Kumele usebenzise le mali. Kodwa imalana efanayo, nje inombala ohlukile. Kuzokwenzekani? Ngizodonswa umshini. Mane niyeke bantu, ngifuna ukuya kuqala. Yebo, khululeka. Hawu, bheka. Khipha. Umbala onsomi. Alex, yikuphi ukunambitheka? Angikazi kahle, kodwa iphunga limnandi. Ngilandelayo. Phendukisa, phendukisa, phendukisa. Umbala oluhlaza. Fem, ngiyethemba imnandi kakhulu. Ngifuna ukuzama. Ngifuna ukuyizama manje. Kuzwakala njenge-blueberry. Yimi manje. Phendukisa, phendukisa, phendukisa. Amajilebisi. Zibonakala zimnandi. Ngifuna ukuzama eyodwa. Ngithole le mali ebomvu. Imali engajwayelekile kangaka. Ngicabanga ukuthi izosebenza. Phendukisa, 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 phendukisa. Ngikuphi? Yini lena? Ivan uphi? Wayemi lapha. Yebo, wayesinyamalala. Ivan, Ivan, ukuphi? Ngikwi-gumball machine. Ngeke. Mhlawumbe wabaleka futhi asiqaphelanga. Yebo, mhlawumbe. Ake sihambe siyodlala. Hey Maria, Steffi ngilapha. Ngicela ningisize. Lindani, nizwa lokho. Yebo, Ngilapha nje, mantombazane, woza. Ngilapha nje. Kuzwakala kungu-Ivan, kodwa kuyinqaba kakhulu. Uzwile lokho. Ngisize, ngilapha lapha. Bo. Ivan, nguwe lo. Ngilapha. Bingo. Ekugcineni ungibonile. Ufikeleni lapho? Angazi ngifake imali, ngazungezisa, kwenzeka nje. Singakusiza kanjani uma singazi ukuthi ufikele kanjani lapho? Kwenzekani uma uzama ukuthola igumball mina ngiphume nje? Kodwa asisenazo izimali. Hayi, linda kancane. Ngithole enye eseceleni. Siyashwa. Umbono omuhle lowo. Sithole igumball, kodwa uIvan usese ngaphakathi. Angifuni yona. Kulungile, bafowethu, asiyeke ukwenza lokhu. Ungakhathazeki, sizokubuyisa. Ngiyathembisa. Kumele sithole imali ebomvu efanayo ukuze simkhiphe. Yebo, yebo, imali ebomvu, zama, kungase kusebenza. One umzuzu. Ngithole ukhiye. Izimali eziningi kangaka. Ngiyitholile, eyibomvu. Siyethemba uhlelo lwethu luzosebenza. Linda, Ivan. Kwenzakalani nje? uMaria naye usekhona ngaphakathi. Kumele ngibakhiphe. Ngikhona nami ngaphakathi komshini wegumball. Steffi, sisize. Bafowethu, niphilile yini? Kumele uzame imali enemibala ehlukile ukuze ukhiphe lokho okwenziwe imali ebomvu. Yebo, zama ukuthola imali eluhlaza okwesibhakabhaka. Kumele ngithole imali eluhlaza okwesibhakabhaka. Iphi? Ayikho lapha. Kumele ngithole imali eluhlaza okwesibhakabhaka. Ungakwazi ukuvula umlomo wakho. Indawo eyinqaba kakhulu yemali, kodwa kumele ngisheshe. Ngithole imali eluhlaza okwesibhakabhaka. Lokhu kufanele kusebenze. 4 3 2 1 phenduka. Ngiyabonga kakhulu ngokusisindisa, Steffi. Angisoze ngibuye ngiye kulowo mshini wegumball futhi. Kuhogela kahle, kodwa kunamathele kakhulu. Ngijabule kakhulu ukuthi senibuyele emuva.